Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Snem Selegu's issue really stresses me so much. I'm stressed because before we watch, I'm stressed because uthi njengoba ekhala ukhaliso ukuthi lo muntu abacabanga ukuthi bengane uyena kusiyena. What do you mean by that? You mean Kagiso is not the baby daddy? So when you were sleeping with Kagiso, you were already you already slept with somebody. So according to what Sne says, kusho ukuthi wafika ku Kagiso sekhulelwe because uthi akuyona ingane kaKagiso. Shouthi uyabala now Sne ukuthi I met Kagiso around this time. Therefore, if I slept with Kagiso, it means the child should have been brought battered or brought around this time. But because usheshe wazala kanje, I know ukuthi premature. No, there's no premature baby. Ingane izelwe ngesikhathi esi-right. So uSne kusho ukuthi there was somebody or some guy that she slept with before. There's a guy who's Sne slept with before alale no Kagiso. It's too much. So there's a person that Sne slept with before alale no Kagiso. So therefore Sne is aware the fact that ingane kusika Kagiso, but for her parents, she decided to say ingane belonga to Kagiso. But Kagiso is not in acceptance of the child also. So as we stand, nobody knows Sne's baby daddy, but she might have an idea who, because definitely it's not Kagiso, the boy that we saw that she was posting. I love the way Mselegu treated Sne. I love the way Mselegu supported Sne in terms of like buying clothes and saying they're going to be imali. But I don't like the fact that I am doing this because you did this for me. That's not parenting. That's not good parenting. You are not saying I'm doing this because you did this for me. If you want to be a good parent, just be a good parent to Sne. Love Sne too, with them a full tag and everything. Don't say I'm doing this for you, Sne, because you simply did this for me. Because Uthi Umselegu Sne was there for him when these wives were all, there kanje. But another thing that I want to give applaud to is Macele. Macele is the head of that house. Macele is the glue of the Mselegu. Macele is everything and anything you could think of from Mselegu. Raising under Sne zonke. Ngaphandle kwalo mfana yami kodwa nakhona wayereza ngoba ihamba isikhulile. Now usereza lengane encane. Ureza nengane kamakhwela baje methula uhlala lapha yana most of the time. I think Umselegu was very lucky to have somebody as Macele as a first wife, because if it wasn't for Macele, that household as Iphelele would have been gone, So let's watch. Here's the episode. Let's see and hear exactly Usne's Kolumela, right? Please make sure that you do subscribe and please make sure that you watch the full episode, which I do post. Futhi mina hayi benga-October ku-September ngizoteta ngawo. Usokuthi wena lapha esibhedlela uthiwa ingane right isikhathi sayo sokuthi ibelethwe. Phela bengekho right bengiziphuma. Bengiphuma. Ngoba ngizale manje ku-Agasti, shuthi isisu ngasithatha ngo-December. Uyikambela igama lengane? Njoma. Wena ngithobani? Nkanyezi. Nkanyezi le. Yasikhanyisela bakithi. Soze ngoba khona ubunyama Nkanyezi khona. Ngifuna ukuba kwengane ngabuye noqamba ingane. Usuthi angimazi ukuba kwengane. Mina angimazi phela kwengane. Sine ubani ukuba kwengane? Ngitho uma kwengane mina ngazosukahle. So sengimtshelile manje ukuthi usubelethile. Ngitshela so. Wathini? Asho ukuthi ujabulile. Usithe yakhe lo muntu mama. Ngifakazisa into engayazi. Ngifakazisa phela so indaba engayiqambanga amagama. Ngazi. Isithemba ubani ingubo manje njengani? Njengoba kade sekuyimina. Futhi ingane ingumthwalo wakho. Yilokho engizama ukuchaza. Kahle yazi usine ufana nomuntu ophuza utshwala kodwa lifihla because usezele akasazele ngalesi sikhathi ayengitshele ngaso. And yazi into ebuhlungu asizambi thina le ndlela ezayino Sne
ehambelana uyangitshela lo ukuthi umtshelela uKhahliso I do not know whether wayena uKhahliso uyabala noma kabali. Elinye iqiniso elokuthi mina ngumuntu wesilisa angisoze ngavuma ukuthi ngibanjwe inkunzi noKhahliso ngengivuma ukuthi abantu ukuthi mawe yakhe ingane eyakhe ingane mangeyona yakhe kufanele ngimthole ubaba wengane angimtholisa ukuthi ngithi ngifuna zokubhekana nomthwalo wengane ngimfunela usiko because ingane njengoba uyizele nje izofuna usiko manje usiko kufanele silenze endaweni right ilokho kuphela angiyabona ungakhali angizile ukuthi ukhalela ngizodala inkinga yabona sengadlula einkingeni uma wakho yini phela ngikhalisa ukuthi abazali bami ngibaqambela amanga ukuthi ingane yabani kana akuyona eyalo muntu so iyona into engikhalisayo awuhlele nganje ngoba ngeke ngisakwazi ukuvimba ukuthi wenza ucansi kodwa ukuhlela ke lokhu ke kukhona yonke kwamahhala awukwenzi ngani ngoba manje ingane lezoba umsebenzi izoba umthwalo mama omkhulu especially manje ngifuna ukuthi ngivale bavele bathi usengane so ingako ngavali kodwa ukuhlela sengizohlela manje ngoba ngiyayibonga ngisayicela ingane uyazi ukuthi yazi mama everyone uyaphika ukuthi ungiphathe kabuhlungu ngesikhathi ngigula so le ngane yami le usine kwangimela kulobo mzima so ngambuka ngenye indlela ingqondo yami yambuka ngenye indlela ukuthi mangikwazi ukubena umuntu wami ekuhluphekeni so nami kufanele ngime naye kodwa hayi ukuthi angizalele yabo into eyinkinga kakhulu le so ngizomnikeza umama imali noma ngikwazi ukuthenga izinto nizithenge lezi zinto ozofika nazo emzuphi ngoba wangimela kunzima ngizokumela nami khona kunzima shothi ukuthi ngimsupport ubabe emzimeni bakhe kwangisiza ngoba ngabe mhlawumbe wangilahla ngaba ngangikhulumisa nokumkhulumisa so ngiyakujabulela kakhulu lokho usunengane ngapha 3 yebo 3 wanda msebenzi nemali ngeke uyasafa 3 Uziyafana unkanyezi kanyeza kaka yakhe okwana wanisibongo ngoba ngizwala emseleni bese ubala ngikho ngisi mina ngizwala emseleni phela lapha phela isibhedlela ufuna iphume ingane ngathi inkanyezi emseleni kwenziwe i-birth certificate bengizothini usine othi akasazi isibongo saKhahliso le ngane futhi asazi noma izalo Khahliso noma izalo yabona nje inkinga enkulu ingakho-ke babakhe kunkanyezi mseliko ayikhulumisi lona akosibongo ehamba esipatanisa futhi angasazi ngoba belothi akasazi umntanami manje yiphi enye into ebizongenzeka usine nje unenhlanhla engakaze ngiyibone ngoba wena uyamthanda iy'ngane zakho y'thanda iy'ngane zami ziyayithanda iy'ngane so nje kuzonzeka inhlekelele bayathanda kakhulu kodwa ngeke ngibabhale ey'ntweni zami ngiyabonga sinokukubona le ngiyabaleka wazi ukuthi ukuba ongamanga nami ngabe sithatha nothuli because ngaba nginangane vele ngabe ku-waste of time ukusupporta wena so wayenza lonto yes uyangayebda mhlawumbe cha phela usaye emzumbe uma khona ngazi useye emzumbe manje akusakwazi uhlala ngiyakamayeni